Njengenjwayelo udaba olamaphupho igama uPastor WeNingi. Kanti ke on Instagram uxolana_Enoch bese kuthi ke ngolwezine usilandela phana ke ku eTV kule morning show ngihora lesikhombisa sobe sikhona sibheka udaba lamaphupho ke lapha ku hora lesishagalombili silandeleke na kanjani kanti ngaloko ube khona la ku channel yakho iNufliq every day suke silethe ke la amaphupho ngokuhlukahlukana ke kwawo sibheka nje iphupho lomuntu nomuntu nawe ke ungasilandela ku subscribe wenze sure ukuthi ke uyawabuka onke ama video eswenzile uqale ngayo lona bese ubuka namanye eswenze ngesikhathi sendlule ngicela ukuthi udlule ngo like emva kuba usuyibukile ivideo le uNkulunkulu ke kulonde kubusise sibheka iphupho la likampendulo majens emagazi uthi sivusele pastor ngisacela ukubuza ukuthi kusho ukuthini uphupho umfazi wakho nengane wife and son begibele imbongolo emhlophe ifike imeceleni kwami bese ke ngiyabehlisa bayehlela phansi ngingajabula uma ngathola incazelo so sizolishaya kanjena ukuthi into yokuqala umuphupha ubona imbongolo emhlophe imbongolo emhlophe uphawu oluhle oluvame ukubika ubungcwele libe kubumsulwa lungasho ke nenjabulo nempumelelo esuke iza kumuntu nokuthi mhlawumbe ungase ube nobudlelwane obuhle mhlawumbe nalo muntu osuke unaye ebudlelwaneni noma usukuthanana naye esikhathini samanje noma esikhathini esizayo yabona kodwa futhi umuphupha mhlawumbe usubona umuntu egibele imbongolo nje in general lolu phawu luhle nalo lusho ukuthi ke lo muntu lo uzokwazi mhlawumbe ukubhekana nobunzima noma ke nezitha zakhe ngamandla noma ngomdlandla aphinde azinqobe lezo zitha noma azinqobe lezo nkinga abhekene nazo empilweni wabona futhi umuphupho ubona umuntu ubegibele imbongolo emhlophe ke specific lolu phawu oluhle futhi luvame ke la ukubika ukuthi lo muntu loyo uzokuba nenhlanhla enkulu mhlawumbe mhlawumbe aphinde abe namandla adingakayo ukuze azosizakala ekutheni akwazi ukufeza mhlawumbe izifiso zakhe kalula empilweni noma izifiso zakhe asifeze ngempumelelo yabona kanti futhi umuphupha la ubona umuntu mhlawumbe egibele imbongolo emhlophe uPaul ngabiyeli kulo muntu loyo mhlawumbe ngenzeka uNkulunkulu uzomsiza futhi amkhulule mhlawumbe ebunzebeni ukuze mhlawumbe ezokwazi ukufeza mhlawumbe injongo noma inhlelo okanye inhloso zakhe kalula yabona siphetha ngako ukuthi futhi umuphupho mhlawumbe ubona umuntu egibele imbongolo emhlophe uPaul ngabuyeli bika ukuthi ingelosi izongenelela futhi izomsiza lo muntu ukuze mhlawumbe afeze kalula uhambo lwempumelelo yabona usho ngenzeka impilo yalo muntu ingase ibe lula ngenxa yokungenelela kwezingilosi noma kweingilosi ethile yabona siyabonga uNkulunkulu enlonde uNkulunkulu enibusise ngakhohlwa ukusubscribe ngakhohlwa ukulike ivideo ube so checka namanye ama video uNkulunkulu ke kulonde.